Mawungakahlakaniphi ngiyadabuka ngoba uzothusa ukuthi bayafana. Abafani ubafanisa ngoba ubahlakaniphelanga. Ungabafanisi uzobona abafani. Bafana ngoba wasuka kofana nomunye wangafunda lutho. Siqu sakho wafika othandweni usafana. Ekweni kwakho kwakumele ngabe wafunda. Ephutheni elenzeka kwakunenhloso phaphama. Ayikho inkinga engenasixazululo vuka uziqhathulule kusile. Abazalwa ndawonye abafani. Akusho mina kusho unkondlo ngisithunywa ngithunyiwe ningangishayi. Malithutha uthando upakisha umthwalo uvele uhambe. Awudingi kumhambela ngisho ukumshunqisela noma uye kamama ongemama. Maliphela uthando yamkela kuphelile shiya. Ma ekuziba myeka ayikho ozoyenza yeka ukuthetha useyaganga. Makwenzeka umbamba oqotsheni ungamqulisi myeke uyayazi impendulo uzophika. Ma ekufihla fihleka ungazihlekisi nabantu. Uthando lenzela ukujabula ma ungasajabule uhlaleleni hamba. Ma ekushaya ungamxoleli shiya usazophinda. Ma eke wakukhalisa khathazeka useqalile ngeke asayeka hlakanipha. Uthando lungumthoba nhliziyo ayi umphula nhliziyo. Musa ukuhlalela into ongayiboni hamba. Ma esefuna ukukugila ungagileki ungayisebenzisi inkani njengoNobathembu baleka. Abafani omunye uyokuthoba inhliziyo zithande wena kuqala. Abafani bakhona abaqotho uma ungaboni kahle shiya hlakanipha.